ukuthi abazalwane bahamba ngelesithathu bangasishishi kakhulu bathathe nemali yesiko bakhuba abantwana ekhaya. Iphume la kubazalwane kuma-disciples ukuthi bamusuke phuthuma hambe eMiddelburg kunesimo esinje. Thatha walisa ipetroli project kaBhole uhamba umfundisi wase eBronghoro angacabangi ngabili bathatha ukuthi mama bathi ayo consult makasuke nje azi ukuthi eyokubuya ngiyoyithola la mina. Haleluya. Amen. Izinto angithi imali ingama-will singezindlela is a mobile thing ukuthi siyasithatha esibeka sizohamba ngayo. When we fellowship and stay in the house sesiyifamily. Kunezinto engizozazi ngawe bengingeke ngizazi la esuthwini. Angilazi ukuthi nginika isandla kuphela ngiyaphelela lapho. Baze bathi ukuhakha lokhu ngathi kunenkinga. Noma bathi bahakha bese ngabe yonkomozi. Iscariot. Hallelujah wasazana. Amen. uJeremiah 33 verse 3 uthi ngibizeni. Simbize Jehova sikhona kule fellowship. Azosivezela nalokho esingakwazi. Besingeke sikwazi if we never fellowship. Sithola ngoba silapho kule nkonzo yokufellowship. Umdala ngasikamtsheli ngensindiso. Sisa fellowship naye. Sisam prepare, sisam marinator, sisazomosa. That is the fellowship. Hallelujah. Amen. It was the automatic MC Kali. Manje mina ngokwemvelo ngikhuluma slow. Angijahi ngoba ngifundisa ama-slow learner. Amen. Ngiphindaphinde. Amen. uMatthew 18 verse 20 uthi lapho kukhona ababili yena ukhona. Ningazinyazi. Batshela abayoma basephozweni masifika bathola abathathu babe ngaphandle empozweni bangangenanga masibuza bathi abazalwane namhlanje abafikanga. Ngiyababuza ukuthi awumanje asingeni bathi hayi ngalo uzonikeza izwe ngafikanga. Bazinyaza ngoba bayingosana bafuna ukujika. Asingeneni phakathi phela sithandaze. Nathi izwi lithi noma sibabili noma sibathathu silifanele ukulibiza leli gama bese uyasisiza manje ngoba sajwayela isiqulu siyabizana masendaweni bona kuyathusa abantu abeza ngokuningi ngivuma izinto ongazazi ngoba baningi labantu. Haleluya. Sibathusile abantu sibakhela amathende bangena abantu emathendeni sishumayelile baphakamisile izandla bazinikela kodwa ithende malahamba amabandla sase-empty. Haleluya. Size sibathembise nezinto abangeke bayithola. Sithi umasibeyibeke kahle wathi afuna ukushonisa namlunga uNkulunkulu ukuthi ngoba ngenze lokhu stock failure namfanele balethe mangisakhula lekhaya kwakuthiwa ngabe unesifo kunencwadi ukubhala abanikele 5 bob le 20 cent. Manje ngesikhathi sesikhulile thina kamakhelwane ukuvela inkinga masithi siyabheka lapha manje 20 cent yosebenzayo
i-1 rand, i-2 rand ngaleso sikhathi yayisebenza futhi yayiyiphepha, yayinamandla. Manje uma ulokhu usela i-2 rand ngalesikhathi izinto ziyaguquka. Uma senza into ungayenzi ulindele isibusiso. Ngoba uma wenze into iyenzele uNkulunkulu ngenhliziyo evulekile nokuthi uNkulunkulu uyokuvusela umuntu ozokusiza ngesikhathi afuna ngaso. Uyofika abantu bakusiza nalokho kusizila zamanga kukusize kanjani. Ngoba u-appointwe uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Appointed at the right time, at the right time, at the right place. Now what's the reason we must do the right thing at the right time, at the right place? One check it just as if sing a show. One Zolberg and call. What do lips say that you call? Abu is the guy was cutty, Milly Chaplin, the guy was cut. Him who sees. Abazalwane sibizelo ukuthenze izinto ngesikhathi sakho ngesizini efanele. Ngiyaqeda indaba ngishiya nayo homework project the lifelong project. Uthi lapha after the fellowship we must bless. Sifanele sikhuluma ukuphila ebantwini. Sifanele siphakamise abantu basihluphekile la ngaphandle. Kuneyinkinga ongazi ukuthi uyithethela ubazi. Ukuthi sengidlela isitha sakho noma sengenze njani. Akube khona ofikayo. Othi lo noma ngabe endlini ufunela la. Bakhona engibaziyo kodwa ngoba angikaze ngifellowship nabo. Angikaze ngiconnect nabo. Loba yini manje sengiyabafonela. Angifonele umuntu engiconnect mina ngizofonela kuqala. Umsulu ngifuna kuqala. Ngiconnect naye. Uyowazi impilo yami. Noma ngikuphi izolo imvula mayina ngibona imoto ishake ngithi uzangilanda. Ngimvalelise ngamtshela ukuthi ngizola. Uma ngabe ngiyeba la eDenmark uzangilanda. Ngicabanga yena khona umuntu ofikayo. Noma ngeke kube kufikayo khona uNkulunkulu ozoma appoint. We must pray for the needs of the people. We must pray for sickness, bantu bayagula. Chronic. Iqeda abantu. Bathi nabodokotela namhlanje phakathi neviki sivakashela isibhedlela sase-Middelburg. Bathi abodokotela kuma-private hospitals sebanemibhede. Ababhede mhlawumbe na-20. Le mbhede le mayihleli kahle kahle ifana nemoto enamasiti engalayisho. Khulu yakhe. Ngakho-ke manje ukuthi ukuthi uphethe ikhanda inatastatic gland. Esathi hey ngibona ngathi kukhona uyakulalisa. Kodwa ngoSeptember noNovember uyakulalisa ngoba iyaphuma seyipheli. Lo mbhede wakho kufanele hlale occupied. Ngoba odokotela manje abathi bathi ubuye next. Akulapha ukubambisa la ukuthi uhambe phinde ubuye wenze i-appointment. Bayagaya imali. I-operation bakushishisela. Baningi abantu abaqalile ukuya ku-operation kanti bebavele bakahle. Bambalwa abodokotela abakuhlala nawo bakhulume nawe bakubonise babe nesikhathi. Ababaze basho ukuthi mina ngithathe ama-patient ayi-20 noma ayi-10 ngelanga ngoba ufuna ukuba nesikhathi nawe. Kodwa khona bongena phuma khambisa phefumula. So kumele azamnike namaphilisi bamnike namaphilisi mina ngobomama. Ngoba
ngoba basheshisa bamhlela nje ukuthi kudingakala okhuleke uphethe ikhristi efana nayo ngoba kuyashesha ufuna ukubona ukuthi ngibona abantu abangaki bangabe 550 noma ngiyaclaima ngiclaime 50 ngelanga ukuthi kwenzekani kanjani ukulasize siyothandaza